inkinga zokuqala manje nje sesiborderless akusekho umuntu ohamba ngepassport akusafuneke ID yaseSwaziland akusafuneke ID yakuphi yiphi inkinga yokuqala ezos-affect kuleli izwe sikulo South Africa ukudlula phela ukuthi wazi uye kwenye country ngoba ungasebenzi indlala ukuqala because ukudla kuyaqhamuka kwamanye amazwe sobulawa indlala into eziningi sibala ukuthi export okusho ukuthi vele kube emazweni angaphandle mangasadluli lutho sengisho ukuthi mangathiwa awasekho amabhoda usukwazi uhamba nje usukela waze ufike eKenya ngeenyawo tekiswa ebhayisikile akekho umuntu ozokubuza yiphi inkinga yokuqala ezosihlasela hayi ngeke ibhizi phela leyo bakithi futhi uzobe ngingasahambeki phela kuzoba nenkinga mhlambe umuntu agcina selahleka ukuqala nje lokho uzobuya eNamibia wazibani bazosibulala ke futhi phela sekubona sesogcwala sizilabo sephithizela inkinga ke futhi engaba khona mhlambe noyigula endleleni zingavuka uthola ukuthi nesigulo sakho nesidinga iphilisi lakho ujahe nokuthi nakho kuyafiwa emumva wena usalwela ukubheka iphilisi abantu bazoshona nje banciphe emhlabeni mhlawumbe begcine bengafikanga kwibhoda bese isihamba ngeenyawo angikwazi ukuhamba idistance engango 20 km mhlawumbe mina ngicina la 500 ngibe ngifika nini le sizofa vele okay sesu20 mangathiwa ke manje iAfrica isifana neUSA United States of America angithi uyazi ukuthi kuze kuthiwe United States of America nathi eAfrica singakwazi ukuthi sizenzele yethu United States of Africa oSwaziland laba ama states Congo nje ibe state mawufuna ukusuka la uye Congo uComitex maybe ukhomba nje uye Congo mawuye Tanzania ukhomba nje mawuye Botswana ukuthi uyayibona njani kungaba njani singaphila kamnandi kungaba nzima kungaba njani Africa yonke nje sifana neSouth Africa ukuthi uvumelekile ukusuka uye eCongo nje umuntu ozegoli ngingaba mnandi kodwa ngaba nalo disorder ukuthi mhlambe sibaningi sesithi nje nathi sifuna ukuya khona yabona disorder ngabambeka lapho ngafanele ube organized futhi mhlambe mawubhukhile ungabhukhi uzohamba manje noma mawuzohamba ungahambi so take decision manje ngoba afanele kwazi mhlambe ngaba nemithetho ukuthi ngosuku ufuna la 20 people kuze kube organized because mase sekuphithizela nje ingane inkinga ayo awe ukuthi iSouth Africa part of Africa yeah because we map uvelile ngoba we map lapha eSouth Africa okay izwe nanti selibuyile manje sesihlangene sesiyinto eyodwa sesinemali eyodwa sino president oyedwa then kwamanye amazwe mhlawumbe ama prime minister oyinduna oyintontoni lezo bikhona ucabanga ukuthi singafinyelela after how long kuleso sigaba because njengamanje